Yakhala wethu. Hey, yangena intuthuko Phongolo. Njengamanje ngiyabonga kakhulu. Yebo, you are talented ngane yami, siyabonga kakhulu. That's what we need from the youth of South Africa. Entsheni yana uPhongolo ukuthi ikhule, siyabonga nomasipala nabantu ababambisene kulolu hlelo lomcimbi ukuthi banikeze abantu abasha ithuba. Shayani ihlombe bakwethu. Ngoba ukuba ize kuqondile, ngabe ngasenza umcimbi nje wabantu abasha bebodwa, bengekho bonke laba abanye. Kodwa manje ngoba kufanele kulokhu nje kushaya amagagasi, kodwa kukulungile lokho. Kodwa into ebalulekile ukuthi they are the future. Nani yabona nje umfana omncane lo ofaka isandla emphakathini, lengane le, lengane le, lo tokoloshe lo. Cha, ngisho wena, hawu nkosi yami, hawu. Hawu, indoda engaka usukwazi ukukhetha. Ngisho lezi ngane lezi nje lezi. Njengoba simile lapha sibuka la. Ikusasa lazo ziyalazi libhekephi. Umhlaba ongenalo ikusasa, umhlaba ofile, imezwe kuba mathuna. Umzali ongenayo indaba nabantu abasha ney'ngane zakhe, lowo muzi ufana nasemalibeni. You are the future. Please take care of yourself. Niyeke ukudakwa utshwala, niyeke ubufebe. Ziyakhala.